Walikhumula impela iphendo wamkhumulela ethi uzofaka kancane. Wena usabakholwa abafana? Ingakho ngithi ngangikholwa ngoba izinto ezengenzeka zayikhombisa ukuthi uyangithanda, ngangitshela uyangithanda. Wena usho ukuthi umuntu mesebona kahle lapha yana azi kahle ukuthi uyivirgin usengayiyeke selitholile ithuba. Uyalazi ihlazo amanyalo ongithele kona. Uyawazi? Yebo ngiyawazi. Uyawazi uyawaqonda kodwa? Yebo ngiyaqonda ngakho mama ngithi ngiyaqonda. Uhamba uvula imilenze mina ngithi uyayivala kanti uyayivula. Owaphi yena lo muntu ongivulele yena ovulela imilenze yena owaphi? Malawi. Shwele mgangadi. Ngibingelele nginamukele kwi-Reactive One Stories. Igama lami uNelo. I'm back again. Ngihamba nosisi la. Ngimusha igama lakhe njengoba nimbona ukuthi u-anonymous njengoba simfihlile ebusweni. Simfihla ngesizathu sokuthi siprotector isithunzi sakhe. Ungathi mohlangana naye emall uthi hawu nangu nosisi lo. Ngoba abantu uthi umuntu uhlangana naye ekutshela ngeenkinga zakho ayibone somewhere. So siswami ngikuphe nje ithuba ngikubingelele sikwamukele kwi-Reactive One. Uyaphila? Yebo ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Mina I know ukuthi uze ngale ekhaya. Ngifundile incwadi yakho ngayenza engathi kufanele ngikwenze sesikhona namhlanje sobabili. But umuntu osibukayo njengamanje akazi ukuthi uze ngale ekhaya. Into ayaziyo nje ukuthi caption ibhalwe kanjani. Yebo. Mhlambe if asixoxela uze ngale ekhaya fasisize ngani? Yebo bhuti ngibhalele lo hlelo ngoba ngifuna ningisize ngikwazi ukutshela uma ukuthi angiseyona intombi. Manje inkinga uba ngoba ewumphathi weintombi nje kubi kakhulu engikwenzile. So ngoba sesisondela ukuthi ngemhlangeni kunzima ukuthi ngimtshela ngazi ukuthi ngizomtshela kanjani. Bengicela usizo lokuthi ngikwazi ukuthi ningikhulumele naye. Okay, sho thola kahle kahle. Uma wakho wazi ukuthi usahlolwa uyitshitshi. Yebo wazi kanjalo uma kodwa ngiselona. Uma wakho uyena emphakathini ogqugqumezela izintombi ukuthi ihlole. Yebo, uyena. Nawe njengengane yakhe ekugqugqumezela ukuthi uyiphathe kahle. Yebo, uyangigqugqumezela impela. Mhlawumbe umuntu ongayi-understand lento yokutshitshi nokuhlola nezintombi isiza ngani? Iyasiza kakhona kakhulu ngoba manje ufuna uyiphathe kahle. Until uzuthole umuntu oright bakukhulule masuna 21 years. Kula uthola mhlawumbe umuntu oright ozokulobola ngoba isikhathini samanje abafana bayadlala ngathi. Sothi mhlawumbe uzothatha umntombi wami ngina 15 ngina 18 ajika ngizalise mhlawumbe angishiye kanjalo kanti kuyigcina ave kubalekile ukuthi uyigcine uhlale ngentombi until uze kufika isikhathi sokuthi usukhule ngokwanele sebekukhululile nabazali ukuthi usungaphilanga impilo oyifuna ukuyiphila. Kodwa nakhona in line nemfundiso zabo. Imfundiso zabo sifundisela ukutheni uma umuntu wesifazane kumele uzazi ukwazi ukuyimela ukwazi ukuyigqaja ukwazi ukuyiqhenya ngobuwena ngoba abafana izinto abazenza kuthina zikho zinhle. Uthola ukuthi mhlambe kunabantu abano 16 years banabantwana kodwa omama bayakwazi ukuthi besiyale siphume emiyalweni yabo senze ngendlela yethu egcineni sesiyayisola thina. Okay, usesiyasho sabafana ba wrong angimphikisi angimfakazeli. Ya ngoba nami ngumfana phela manje le nkulumo yakho isigadla nangimina manje kodwa ngiyakuzwa ukushona. So ukhule nje vele ukhula ngosiko ukhula ngendaba zokuhlola wayithanda lento le. Ya ngayithanda kakhulu futhi ingakho ngiyisola namanje ngoba ngisaba nokutshela nje uma abafana bayalingana ngoba nami wangilinga kagcine ngaze ngavuma. So ngisafuna ukusiya lapho ufike kanjani ukuthi uzosibhalele kwenzakaleni nalo bhuti lo noma nalo mfana lo muntu ongonile sina ngithi sisebenza ngosiko ukuthi umuntu mayonile emela khokhela eyohlawula kanjalo. Manje yena ngoba engesiyena nje umZulu kunzima kuyena aka-understand lo futhi unomuntu wakhe. Okay. Ingakho kungazi nami ukuthi kumele ngenze njani into engizoqala ngithini le ngoba ngengikwazi ukumface uma ngimtshele leyo nto kuzoba nzima. Usho wena kahle kahle unikeze indoda yomuntu ikhekhe. Ngasho impela kanjalo. Ukwenze ngenhloso noma mhlambe ubuphuzile noma mhlambe cha ukurobhile nje. Angasho nje ukuthi ungirobhile ngadomeka nami ukuthi kanjani angazi abafana ke ngiyazazi. Usesomani noma uzofaka kancane. Usezofaka kancane nami ngathi uzofaka ngakholwa nami. Ngakholwa nami nganisekonakele. Yes. Ngiyengizwa kuthiwa uma ngabe uyintombi uma uyitshitshi kuba khona imfundiso ndaba zokusoma. So umuntu olifaka kancane wona bokucabanga ukuthi uzosoma nje. Bengicabanga kanjalo kodwa manje akwenzekanga ngalendlela engicabanga ngayo. Okay.
akwenzekanga ngaleyo ndlela. So ney'ntombi noma namatshitshi nawo ayaba sesigabeni la sesikhona ngothini ayaba on Yaba on phela ngomuntu nami nginemizwa. ukuthi uzofundiswa ukuthi ngifundise ukuthi ngiyibambe ngikwazi ukuyibamba kuze kufike isikhathi sokuthi bayangikhulula abazali. So ke lo bhuti ke lo womuntu nenze kanye nenze kabili nenze kathathu ngapha nawo ubuqala kwenza le and wakwenza ngendlela enze ngayo kwenza uthini kufike kanje kwenzakaleni wasichazele. Yabo nje manje suke ngisayiqala lento angithi kuba mnandi imizwa isuke isiyaphezulu yabo ugcina usudomeka nawe phela kuba khona lokho kunqaba lokho ngoba phela usuke ungakayazi lento le agcina umuntu okugoqa uzugoqeke ugcina usumvumela kanti usukwenza into wrong. So nenze ihlandla lelodwa noma senze kabili. Okokuqala wadinwa hawu lo muntu usenza into akade singavumelanga ngayo. Ngadinwa khona impela okokuqala. Right. Ngaqhubeka nga-right ngoba phela manje ungenze nga-understanda kanti ngi-understand into wrong. Okay. Waphinde nenza futhi. Aphinde senze. Manje futhi uyazi ukuthi kahle kahle awuyona intombi yakhe wena unona intombi yakhe. Ngiyazi ukuthi unentombi yakhe ngithi manje thina sithanda kakhulu izinto. Sidonywa izinto kanje mhlawumbe uyimali kanje ngigcina usudomeka. Nabantu abanabantu babo vele bameka sure ukuthi bakujabulisa ngalendlela ukuthi ubone utshela umuntu uyakuthanda. Yabo kanti umuntu usuke efuna into ayifunayo ngoba sebaleka nje manje. So indaba yamasiko indaba ukuthi fanele yekini akuzona into zakhe lezo. Akuzona into zakhe akayazi nelonto wazi ukuthi nje mayilale nomuntu sosekuphelile. Ukuthi kumele kuyohlawula inkomo zomama cha akakwazi. So wena njengomuntu osifazane obekule position okuyona ungathini kumuntu osifazane osayintombi noma osayitshitshi obukayo? Ngisi kumuntu osifazane akaqhubeka ayiphathe kahle engavumeli ukulingwa abafana bayalingana la ngaphandle uzokwenza into ozoyisola ngayo egcineni kanti umfana akakuthandi uzofuna into ayifunayo uzokona kuphela mase yahamba egcineni into osala nenkinga uwena mnikazi wendaba sekumele uchazele abazali uzothini umzali usubukusile ngaye emphakathini kwazi ukuthi uyahlolwa. Ngenhlanhla ke wena uzangimithe. Inhlahla yami nje leyo ukuthi angimithanga. Ngenhlanhla futhi siyacabanga mhlambe ngazo ngiyazi isigciwana utholanga. Angeke ngibe nayo isho ngoba manje akabi nesikhathi eside mhlambe likhona mhlambe alikho angeke ngize ngazi. Futhi kahle vele niyenza ucansi olungaphephile. Olungaphephile. Enjoy wona. Nga-enjoya khona kodwa kwakunokusaba khona ukuthi. So since manje usulwenzile ke usuzoyeka uzoqhubeka uyiphathe kahle noma usuyazi lento le just ukuthi uyiphathe kahle noma usuzoqhubeka uthi ayeke ziyakhala manje. Into esengenza ukuthi ngiyiphathe kahle ukuthi mhlambe ngingabi nayo umntwana. Okay. Usuzoyivikela manje. Sengizoyivikela. Uzoyenza lento ngizoyenza kodwa ngizoyivikela ngoba phela sengiqalile. Okay. Angikwazi ukuthi sengiqalile bese ngiyayeka bekumele ngaqali vele. But usangayeka nje ukuthi hayi cha ngiyayithiba nje. Angiboni ukuthi kuzokwenzeka. Indaba. Iyenzeka into enjalo. Cha ukhona umuntu osana mina ngenzi nje. Kuyenza ukuthi umuntu osifazane semdala athi hayi mina angisenzi ngasho noma abantwana bami angifuna endoda. Kule age ukuthi mhlawumbe usumdala but kule age yethu mancane amathuba. Ani age isebenza phi la ecansini? Ngicabanga ukuthi iyasebenza i-age mina because umuntu osekhulile mhlambe angazi ukuthi kusebenza kanjani kodwa nje umuntu osekhulile uyakwazi ukuhlala but umuntu omusha akakwazi ukuhlala. Cha uthi wena lento uyayifisa uthatha ukuqhubeka uyenze kodwa uzozama ukuprotect. Ngizozama ukuprotect. Enjoy into le. Nga-enjoya. Usafuna uku-enjoya more. Akazi noma kusafuna uku-enjoya kodwa nje khona nga-enjoy. Okay. Ayikho inkinga cha ngizothi ngibuze kahle ngoba manje angifuni mase sitshela uma wakho bese kube khona amanga azobakhona ukuthi hayi mhlambe singizoyeka. Cha uma phela uma ngizosho ukuthi ngizoyeka ngeke ngize ngisho ukuthi ngizoqhubeka. Kumele ngithi ngizoyeka. Uyabo. Uma wakho uyamazile ukhule naye ukhulele kuyena uthoba uvuka uvula amehlo wabuya noma wakho awekhethelanga yena uyamazi unjani umucabanga lesimo uyosamukela kanjani? Hey kuzoba nzima ngempela ngoba hayi ulako lukuyena lubi kakhulu. And wese ngoba ngibukisile nje ngaye ke lo mama awuyena ubhizi ngazi intombi mina futhi ngizodicila isithunzi sakhe phansi ngibe ebe uma wami. Intombi ayigeziwe nomuzi wakina ugeziwe nenkomo yakhe ayikho. Akukho lutho nje okulungile vele uzoba vele nje uzoba yimpi ngilindele noma yini. Kahle kahle mase umtshela ukuthi uhekhiwe akuwena lo ngakhola. Angiboni. Ngoba phela lento eyenzakalile iyafana ukuthi uhekhiwe uthatha ifoni yakho ungazi
nawe uvuka usungasawona intombi and manje lo muntu okwenze lokhu uyamazi but ayikho azoyenza ukuhlonipha abazali bakho. Uzobona nje vele ngidlala ngayo. Iscam lesi. Iscam lesi njengesikhandayo. Uzobona ukuthi nje ngidlala nje ngayo. Akulula ngempela. Hayi ngifisa okuhle ngiyafisa ukwazi i-conversation sabantu lo daba lo balozwa kanjani. Ngabe lento le yokuthi abazali bafakela i-pressure if i-pressure uthi ingane masiyenze kanje izisabe uyokhuluma naye ngoba umzali ngicabanga ukuthi umuntu ofanele kube lula ukukhuluma naye ukuze abanye ugcina umuntu eseba kwi-situation yakho athatha intamba ayilengisa ngenhlanhla ke wena khona ama-TV afana njengalawa asiza umphakathi akwaziyo ukunakekela abantu uyakwazi ukuthi uxhumane nathi angisho bengekho lula kodwa uthe cha uzokwenza siyakubonga lokho azange uthathe intamba uyihengisa ngiyafisa ukwazi ukuthi abazali inini la kufanele sithi okay siyamazi uma uyathetha siyamazi ubaba uyathetha kodwa cha ngiyakuyena kunjalo nawe njengomzali isimo esikanje ufisa izingane zisi-address kanjani umuntu agcina athi zisijine wrong but njengamanje sizohamba siye kwi-break masibuya uma sobe sinayo si-organizile uthi uma ngabe khona noma engazi-ke ukuthi ubizweleni basi sesizokwazi ukuthi sim-address sazofa nkosi yami akethi sisishuye ey'tolo bese siyabuya. We are back again. Athe muthi emakethe ngithenge kahle. Anzange ngiyimoshe imali. Mawami nginezithuba ngibingelele kwi-Red TV1 siyakwamukela. Yebo sanibona niyaphila. Usiyaphila kakhulu. Sihle ngamnandi la emakhazeni nendodakazi. Nkosamente ngiyabantu kodwa ke ngiyaye ngijabule ngoba amatshitshi awawezwa amakhazi. Yazi lento leyo ngiqala ukuyizwa ibenzela ukuyisha abantu ngoba ngeke ngibone ukuthi kuyomhlangeni noma nje mhlambe kumsebenzi okanye kumhlonyana noma kuyini kodwa into esizulu. Yebo. Amatshitshi aqimbile. Kuthiwa ahamba ngamabele. Ahamba ngamabele yes avunulile. Kunjalo mntanami yabona nje especially yabona lo msebenzi engikwenzayo nkosami ngishaya isifuba ngawo ngoba yabona nje kule ndawo yala ngakithi asakhona amatshitshi. And ngiyenza sure ukuthi ngempela lo msebenzi wami ngiwenza ngoba into uyenza kufanele isuke othandweni. Ngiyayithanda lento engiyenzayo ngoba igqugquzela ukuyiphatha kwabantu besifazane kahle ngendlela eright. Cha umsebenzi owenzayo emphakathini muhle kakhulu indodakazi beke wasixoxela sicha uma wakhe uyena owenza sure ukuthi amantombazane ayahlolwa iwona enza sure ukuthi amantombazane aziphatha kahle okuyinto engicabanga ukuthi fanele shayele ihlombe no government fanele thathele phezulu ngoba izifo ayasizakala asevele efweni ngoba kunezifo eziningi lezi zinto ezithinta ucansi lezi. Nkosami ngihlezi ngimtshela ke mina lo wami ngithi nje yabona nje ungalinge umfana ngixolise nje ngoba khona le gama esesilisho sabafana bayizinja. Yes. Yabona nje mawubona umfana ubokwazi kahle ukuthi ubona inja. Ubaleke nje uzephule mntanami hayi alalele ngempela ngoba nakubantu ufike la kweminyakeni o21 usayintombi. Akakasabe nangane. Bese phela moke waqala walala obvious ufunani lapho ulindeleni. Uzomitha phela. Uzomitha. So ke nje ziqhelelanise nje nale ndaba zomalala siqhelelanise ngihlezi ngimtshela. Mhlambe omama ekhaya ababukayo ungathini kubona einganeni zabo ukuthi izingane kuyenzeka ukuthi umuntu uhlala eMhlanga uhlala eZimbali ngoba ngaze ngizwe kuthiwa khona izintombi zaseMhlanga intombi zaseZimbali benze njani ke bona laba abanganawo ama group ama camp eintombi abenze nje yabona mekuthiwa kuhlangene la khona mhlambe uthola ukuthi kunalama organizations ayaye abiza ama conference. Yes. Fanele bazibandakanye nalezo zinto ngoba izinto eziningi eziqhamuka kuleyo ma conference lawo uthola ukuthi ubungenalwazi uyafisa ukuthi nawe yakhe ingane engathi ingayigcina ubona ingane zabantu lapha ishingila ngamabele ayacobezelayo ngoba ibele lentombi lacobezela
uthole ukuthi lapha iy'ngane zabantu uzohale kwawena uthi eyi nkosi yami engabe yami ingane zibandakanye nawe nezinto ezakha isizwe, ungayibandakanye ney'ndawo ezingayise phambili inqubekela phambili, yona zibandakanye nalento le edingwa isizwe ukuthi isizwe sifunani, uzowuthola umvuzo ekugcineni. Izifo lezi ey'gcwele kangaka ngoba ngiyabona ama-stats ema-university abaphezulu iy'ngane zisengculazini. Yabona-ke lapho-ke ngathi mina ekhaya isterobho isuke singaqinile uma ngabe uzosuka la, ngoba uma uyingane yakwenu umama fanele akubumbe usala endlini. Uyaqamba uphumela ngaphandle, yazi ukuthi uma uyalwe kahle ekhaya uthi noma uthi ucabanga ukwenza into ebhedayo ngaphandle, ucabanga ukuthi eyi kube ngathi uma wakho uyakubona uthi usenawubala, ubone ingubo egqokwe womunye ubone ngathi ifana nama wakho engathi uma wakho uyiyeke leyo nto, usuke uyalwe kahle-ke lapho-ke. Hhayi lezi-ke zamanje izimane zithi nje hawu sasikephi ebusheni benu, yabo mese besho njalo hawu azi kahle ukuthi sekonakele-ke lapho. Hey, ama-2000 Iwona-ke lawo-ke, iyona-ke lento ebulala isizwe-ke lena. Thola ingane isiyayivakashela kamfana, hhayi into ebesingayazi thina, ingane iyayivakashela okwaphi lokho ukuthi uzomane usuke nje uhambise inkomo kama wakho uyihambise kumfana nje adle nje phusende engakhokhile. Hhayi mina ngiyangithola kahle wami mama. Wena uyayifuna inkomo yakho? Ngiyayifuna inkomo yami futhi nje ngeke ngife ngingayitholanga kona njengoba sefike kule minyaka engama-24. Ususebenza kakhulu? Kakhulu. Okay, cha umana-ke uyachaza umsebenzi awenzayo and uyagqugqumezela isizwe ukuthi cha omama nemindeni yonke nje o-aunt obaba abaqinisekise ukuthi iy'ngane zabo ziyiphatha kahle ngoba ziyosinda ey'fweni and iyophela lento ukuthi umuntu umncane unengane encane. Omunye afike abe mncane, abe nengane encane, abe nomama omncane. Hey, uthola ukuthi ugogo usela. Hey, uthola ukuthi nogogo usaphuma out, ingane yakhe iphuma out. Manje sebebanga ukuthi nene ubani ozovulela omunye eqala ushidi wonke nje lo wenza. Yabo manje isikhathi samanje le ngane zama-2000 seziney'ngane. Uyathola ukuthi uma wayo mncane kwayona, ugogo naye kanjalo. Sekuyaphunywa kuyabangiswana kubangiswana umnyango. Hey, hayi libolile izwe, libolile. Ugcinela ekhaya sekukhona ama-generations angafani la and iy'ngane zigcinelelana zodwa ngoba phela ayihlobene. Hey, yabona nje yonke lonto iyona-ke lento esizama, yabona njengoba senza kanje ebhuti wami, isizama ukugwema yonke leyo nto leyo ukuthi ayiphele. Noma-ke singeke siyiqede nyanyanya kodwa basakhona abasanonembeza ukuthi hayi bo, yeyi nkosi yami mina ngisafuna ukuthi abazali bami badle ngami, bathole bakikize ngami. Kuzokikizelwa njani usumntombi wakho sebungekho? Bathi bashada kodwa labana zoyintombi. Nayo phela indaba phela selonakele nje ngithi ngishilo eqala sizwe vele selonakele. Sebethatha ama-second hand nje manje yiwona segcwele la. Abafana sebemane bathathe nje manje bathathe. Akusekho ukuthi kanjani. And lezi zinto lezi yizona ey'gana kakhulu. Yazi-ke ngikuphazamise nje before size kusisa ukuthi kahle kahle ukubizeleni la. Kade ngibona ey'nsukwini kuphuma i-post usisi oney'ngane ezimbili kubantu abahlukene elotsholwa ngo-150,000. Yebo uyababa. Abanye bathi ngabe nenkomo kama ikhishiwe yini la emalini engaka. Mhlambe mina mengabe ngiyibhungu ngibona intombi, ngibona imbali enhle, ngiye kuyona kanti cha inkomo yami ayisekho. Bese kuloya muzi lo bathi hayibo ungasiphuqi wena ikhokhele inkomo kama. Kuhle lokho. Hayi amanyala lawa basuke bewahla. Ngeke ukuthi ufuna ukukhokhela into owazi ngathi uthi ayisekho. Ungayikhokhela kanjani? Iscam nje. Yabo manje zigcwele iy'cam. Sekukenywa ngisho abantu manje ukuthi umuntu athenge athi nene lalela ithi ingane yami iwukuthi. Mina ngiyayiphika-ke yabona laphaya kunabazali abafike bangihambele ngale bathi lalela-ke sokonakele enganeni yami ngicela bandla uthi kuse-right. Yes. Fake hayi usasho iqhashazi wena. Bafaka khona le nyama lenonile yengulube. Bayisike kancane bayishutheke laphaya. Ngelanga kwenza kumhlola-ke yakhwehlela ingane. Ngeke ungakhwehleli. Cha ntiyani. Ngikutshela iy'mange esiy'bona lapha emhlabeni. Iy'mange Eqasha into yangishaya ehlweni bayi babo ngathi ngiyabheka uhebebe. Hey imanga laphana ngithi manje bayazi ukuthi umhlanga sometimes ubuye angazi sekwenzakalani emhlangeni njalo ngisho ukuthi esikhathini siphela kuzona izinto seyishintshile. Awusaphuka umhlanga. Ngisho ungafaka iconti into yengulube la mhlambe kube nenhlanhla ungakhwehlele ngoba lona konakala ukuthi akhwehlele la sayibamba khona into uthi kanti silojwa nangenoni lengulube.
hayi ama-2000 azokudida. Hayi ngiyakutshela. Sesiyivala ke le ndaba le. Sengivele ngahleka kakhulu wazwa obaleka umbuzo wami. But ke ngicela size kusisi. Sisi. Nangumala uyasichazela isizwe ukuthi kahle kahle kubaleke ngani uyiphatha kahle. But ke asidluleni ke lapho ke. Ake size kudaba umbizele lona la. Uba kahle kahle usisi othi asicele la. Oh. Yes. Hayi. Ngiyajabula inkosi yami. Yebo. Yebo manje ngibize abantu ukuthi bezongisiza ngenxa yokuthi ngiyasaba ukukhuluma nawe. Into ebengifisa ukukutshela yona ukuthi angazi ukuthi ngisho kanjani lento inzima. Hayi qala mntanami ngikuthembile wena owami nje. Inzima kakhulu mama. Ngiyacela ukuthi ungayizwisisi kabi. Okay. Hayi Ngiyacela. Shuthi ena mama uthathe konakala kwenzeka into ebengayilindele into ebengayihlosile. Ngisho ukuthi mama ena konakele kwenzeka into ebengayihlosile bengayilindele ukuthi ingenzeka. Ngoba kusondele ukuthi ke emhlangeni, kuye emhlangeni ngeke ngisakwazi ukuphumelela ukuye emhlangeni. Ngobani? Ngoba mama sekonakele. Hayi ungayisho lo angizwanga. Yebo. Kodwa inkosi yamakhosi. Hayi cha ake ngithi iphupho. Akukwazi ukwenzeka njalo. Ngiyaxolisa mama. No. Akusasi uxolisa kuzolivalani imbobo losuyivulile. Mama bengeyona inhloso yami kodwa ungahamba uyovula imbobo zakho uthi mina ngikade imbobo ezivulekile. Ngiyaxolisa. Ngeke hayi akwazi hayi angithi niyadlala mfowethu. Ya kuyiqiniso kushoyo. Cha. Ungangibiza umhlaba wonke uzongibukisa ngabantu uzongitshela lotho ubungeke ukwazi ukuthi ungitshela uthi ma uzongibizela abantu baka TV ngumba wakho. Bengisaba ma ngeke awukwazi befanele wena ungibizele ekamera uzongihlaza uyacabanga abantu abasibukile manje uzongihlaza ngalento oyishoyo. Kodwa mama ngibone kuyindlela engcono ukuthi ngibiza abantu mhlambe kuzokhulumeka kancane makunabantu emphakathini sobabili bengeke kuze kube no emphakathini ayikho into bengengayi-understand mina uzongitshela kahle yabo manje buka into esoyenzile uyacanga ukuthi sengizosaba ngisho ukuphuma mina ngiyinhlekisa uzongiveza ko-TV. Ngiyazi ma ngiyaxolisa ko-TV pho ko-TV. Hayi ngeke hayi angisafuni ngizwe ngeke ungeke ungihlaza. Okay. Uyawazi ama-plans ebesenginawo ngawo. Uyawazi yini na? Uyacabanga ukuthi ingane kamakhelwane asikhulumisana noma waye ngenxa ukuthi yona yasho siyadedela. Mina ngeke ngishaya isifuba ngawo. Uyalazi ihlazo amanyalo ongithele kona. Uyawazi? Yebo ngiyawazi. Uyawazi uyawaqonda kodwa. Yebo ngiyaqonda ngakho mama ngithi ngiyaqonda. Uhamba uvula imilenze mina ngithi uyayivala into uyayivula. Owaphi yena lo muntu ongivulele yena ovulela imilenze yena owaphi? Malawi. Shwele mgangadi. Uyovulela abantu basemazweni. Yebo. Hayi angiyazi ke yabona ke le amanyala enyoka amanyala yaza ngazi amanyala ngizowachaza ngithini. Ngiyaxolisa. Awazi wangihlaza. Waze wangihlaza eSouth Africa yonke. Uyacabanga ukuthi benginomunye uminister lapha ngikhuluma ngiyiqhenya. Ngithe yami mina i-charity begins at home ngoba ngilibomba endlini. Ngithi ngiqamba ngohlola ingane mina yami ingane ngiyazi ukuthi uyenzeni yona lento lo dodi lo. Sekusikhashana esincane noma edlulile. Yes. Nalala kangaki nalo njale? Kabili. Hawu! Hayi. Manje umama nje ubukade umuzwa ethi inkomo yakhe ngiyayifuna. Hayi uzoyiletha. Ngiyayifuna mina yami inkomo ukuthi usemalawi noma use-Egypt noma ukephi. Ngiyifuna la yami inkomo ibeke la. Angidlali. Inkinga mama ngakhuluma naye wathi yena ngakuba bakwazi lokho. Ukwazi ukufaka into yakhe lapha uzohlulwa inkomo. Ukwazile ngithi ukushutheka into yakhe lapha kuwena. Wavuma nawe wavula amathanga yiwo wazafaka. Ngiyaxolisa. Wavuma wafaka impela wafaka inuya kwenye indawo wazoyifaka la kuwena. Uthi amadlozi wona wathini? Ingakho mama ngithi ngiyaxolisa. Uyakwazi ukukhuluma isiZulu wena lo muntu wakho? Cha akakwazi. Uyabona ke uzoshweleza kanjani emadlozini lo muntu wazi uqinisha ukukhuluma isiZulu. Shuthi wakhuluma ulimi ongalwazi wena wathi wena kanti usesho ukuthi usefaka into yakhe. Cha bo mawakhuluma iEnglish. Wathini? Ya nami ngifuna ukuzwa ukuthi wathini. Wazi wavuma amathanga.
No, indlela izinto abengenzela zona izona ezenza ukuthi mhlawumbe ngize ngikhole ngithi mhlawumbe ngidla uyangithanda. ngishamanyala kanti. Iyona into eyenza ukuthi ngize ngikhole ukuthi uyangithanda ngize ngivume nami izinto abengenzela zona. wathi uzofaka kancane Wathi uzofaka kancane because bengiphi imali yonke into engiyifunayo bengiyithola kuyena. Lalela Wafaka asima wathi uzofaka kancane walikhumula impela iphendo wamkhumulela ethi uzofaka kancane wena usabakholwa abafana. Ingakho ngithi manga ngikholwa ngoba izinto ezengenzela zona zayikhombisa ukuthi uyangithanda ngangitshela uyangithanda. Kanti Wena usho ukuthi umuntu mesebona kahle lapha yana azi kahle ukuthi uyivirgin usengayiyeke selitholile ithuba. Ngeke ayiyeke lo nto umuntu ngeke. yebo ngiyaxolisa mama. Akusasiza. ne Hey niyasibulala siphila weingane. Yabona wena uhlukile nomuntu ofika wathatha umkhonto wangigwaza. Uwedwa ngikuzela uwedwa mntanami ngibambelele kuwena. Uwedwa. manje ke ma into kanje lokho kanjani Hayi akusalungiseli sobonakele lapha yana. Konakele. Njobe esho nje nalento yakho ukuthi ayikwazi ngisho ukukhuluma ayivumi ngisho amadlozi. Ngizoyithini ke mina lento. intombi zingcolile Kungcole Ngoba wonke ma umuntu uyacabanga ayikho, ihlazo umuzi ungcolisiwe. yonke into. Hayi uzokhipha imali. Uzoyikhipha Ephathela. imali. Uzoyikhipha imali mina ngifunga amathusa ephelele uzoyikhipha imali. Ngiyangidlala mina nina nobabili. Ayithi uthuba kwenzela yonke into uzohlwela ukwenzela usekline amantombazana akline yonke into akline umuzi wami lo. Inkinga manje emva kokuthi sesenze into esiyenzile ngibe sengithola ukuthi unomuntu wakhe. So manje isikhathi sami vela akasenaso. Awu Jesu. futhi beze ngekhekhe Uze ngekhekhe leli lami. Yebo beze ngalo kuphela. Ayi uyisiwula. Uyisiwula. Saxosha libhekile Hayi ayikho ebheke ngawo omabili ngeke uzoqhopheka ubheke ngawo omabili ubona athi uthi kiwe embedeni Wathi uzofaka kancane ulindeleni nje. hayi bo mhlawumbe ukusoma akubona lokho hayi akasomanga lo yilokududana nabangani ngoba uzothola ukuthi mhlambe nalowo muntu wamlethela lapha inabangani bakhe abangasile ngangihlezi ngithi hlukana nabo buka manje uwedwa enkingeni kodwa usingicabanga ukuthi uzokwazi uyiphatha kahle Hayi, ngamanje ngeke. Aweseyizwile into Usazoyeka. usazophinda Cha ngeke ngiphinde manje ngathi. eseyizwile into akasho ukuthi uzophinda kwena lo Ah, koba ngcono. Kodwa le ingane zamanje mase izwile into awema ukuthi hayi vese azilimeze etsheni kuyabazi lapha. Ama Ngiyaqolisa 2000 manje ngiphinde kwenzeke ngempela ngeke ngize ngiphinde. uzovimba ngani? Ngiphatha kahle. Uzovimba ngani? Eyalo nengakade ngikunika zona uzovimba ngani manje ngoba usuyizwile phela lento uthi imnandi. Sengikuphoxile Imnandi angithi. kodwa manje ngizama Angithi ukuthi imnandi. ngiphathe kahle. Imnandi angithi. Cha. Imnandi uyenjoyile Wenza kabili. uzophinda kabili. Hayi ngeke ungitshela ukuthi yimbi lonto. Ngeke into uthi uyenze oqala ibe yimbi obese uyayiphinda uthi uzicathi izokwehla nobumbi ngoba izoba mnandi. Ibe mnandi. Ibe mnandi. Wakhohlwa yimina. Udle wena into emnandi angithi wayiphinda kabili. Hayi musungisukela wena. Hayi ungazodlala la. okay ngiyacabanga ukuthi usisi usekuchazelile njengomzali into ade sibizele yona Yo. no sure ngiyacabanga ukuthi sekuchazelile njengomzali into ade kubizele yona and ngabe mhlambe lo daba lolu ezumzali ulamukela kanjani going forward isixazululo soba isiphi la Yeah njengoba sengishilo umntanami ukuthi kuzomela amfune amthole lo muntu wakhe. Ukuze azogeza lo muzi ageze nezintombi lezi. Ayikho enye into phela. Usiko lumile. Lumile nje usiko. Ukuthi uyalithatha noma akalithathi usiko lumile. Lumile nje mntanami usiko. Angihlehli. Akithi usuwenzile. Mfuna umthole. Ngeke ukuthi ungayeka umuntu kanjalo esithele ngehlazo amanyala nje. Ngcono ukuthi mfethu angiyihloli intombi yayizwa lo. Kuya understandeka. Ukuba kuthiwa mhlawumbe uyena kuphela ube intombi ehamba. Manje nami sekuphelile. eyakhe ayisezi ukuthi ubiziza abanye Sekuphelile mina sekuphelile kwami. Uyimoshile impilo yami mntanami ngeke ngikukhohlise. Ngizithanda impela ngikuzala impela. Uyimoshile impilo yami. okay seswami uma ade ufuna ukumtshela khona usumtshelile and usuzwile indlela ayithatha ngayo le ndaba le mhlambe uzoyizama lento ayishoyo ukuthi ukhulume nolobhuti waseMalawi Ngizozama ukuthi ngikhulume naye. Ngimuze ukuthi uzothini. okay Akanabangani lo muntu wakho waseMalawi. Mebe khona abangani xhuma ngabo. Ngiyayifuna lento. Yebo ngizozama uma ukuthi ngimthole. Hayi koba ngcono. Mhlambe lokho kwehla kangconyana.
Ngiyabonga ngesikhathi sakho ma, ngiyabonga ngesikhathi sakho sisi. Ngicabanga ukuthi la abantu bazofunda lukhulu, kodwa lo daba lolu ngicabanga ukuthi ngeliphele la. Kusazomela senze imizamo nathi njenge-TV ukuthi simthole lo bhuti waseMalawi enze iqiniso ukuthi yena unomuntu wakhe noma yena usiko lakho kanjani. Uma ufika e-Italy wenza njengabantu base-Italy. Kunjalo. Awukwazi ukufika endaweni ozoshintsha imithetho yakhona. So kumele enze ubulungiswa. Ukuthi ngizoqhubeka nodlelwano nobe noma ngiqhubeka noma uzokuthatha noma ngakuthatha, kuyomele enze ubulungiswa. Ngicela nje uyivala le video le sibonga ukuthi sifike la. Yeah, siyabonga kakhulu. Ake sinje see next time. Stay blessed.